Sanibonani bafethu, ngibingelele futhi bafethu, ngike ngashayisana nje nenye ividiyo lapho uDa Cruz ekhuluma khona nomfana omncane okuwumfundo uBrigado, hawu madoda izisha, vilakazi. So u-coach wethu lapha, u-coach wethu impela uthi-ke sekuyisikhathi umfana omncane lo umfundo vilakazi ukuthi-ke abe abanye babadlali abasemgangathweni la kwi-P_S_L noma nje kwi-Kaizer Chiefs. Uthi kumele umfana akhuphule amasokisi ngempela, ukuthi naye abe semlandweni wabadlali abakabenzela i-team, yabo. So iy'nkulumo nje zakhe u-coach ukhombisa ukuthi-ke u-Bricado uzothola i-game time kakhulu kule sizini ezoqala nje, yabo. Kusho ukuthi uzoba umdlali engicabanga ukuthi u-coach uzothembela kuye kakhulu, yabo. Uzothembela kuye kakhulu njengoba esho naye ukuthi hhayi Mtshita, sekuyisikhathi noma manje isikhathi sesifikile ukuthi uzibonakalise, uzibonakalise. Hhayi, nentwana yavuma impela yathi hhayi no, ngiyakuzwa muntu omdala. So eish, asithembe-ke umfana omncane ukuthi njengoba u-coach ebukeka emthembile and abukeka futhi ethembele kuye kakhulu. Cabanga ukuthi umfana asoze aphoxa-ke u-coach, asoze amphoxa umfana-ke. Cabanga ukuthi vele kule sizini nje ezoqala-ke i-game time into azoyithola kakhulu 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 kakhulu. So sithi-ke mfana mncane-ke uma ususegrawundini njengoba nje isizini izoqala kungekudala nje, ulibambe njengey'khali zaMantungwa ithuba ozolinikeza u-coach Mpemo, njengoba usasemncane nje and siyafuna nawe ukukubona uya phambili kakhulu ngebhola, kakhulu ngebhola njengoba ibhola likhona vele ibhola. Ayikho into engathi kuwe iyashoda. Ngicabanga ukuthi nje into ey'ncane ama-basic nje into ey'ngatheni ey'ngalungiswa nje y'phorishwe kuwe, yabo. So sithi nje uBrigado sikukhonzile Mpemo, sikukhonzile Mpemo, yazi ukuthi abalandeli bayakuthanda and ngicabanga ukuthi iningi labalandeli njengoba libone iy'ndaba ezithi azibe kanjena nje bajabule kakhulu njengoba bebekhala kakhulu le sizini ephelele ukuthi why o-coach laba bahambile benganikezi umfana isikhathi esanele, yabo. Njengoba begcina engena ngo-80 ezodlala nje 10 minutes. So abalandeli abaningi abayijabulelanga leyo nto noma abayithokozelanga leyo nto leyo. So siyathemba ukuthi uDa Cruz-ke umfana uzomgaya yonke isikhathi asifunayo ehlulekele yena uma ehluleka umfana, kodwa hhayi ibhola likhona la angeke ahluleke uBrigado, yabo. So uBrigado angeke ahluleke. Ngicabanga nje ukuthi uzo-perform-a kakhulu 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 ey'ngane zakwethu. Asike simlinde-ke sibone njengoba isizini izoqala ngehla ngobhondo njengesicabucabu iy'ngane zakwethu nisale kahle.